bazalwane. Haleluya bangcwele. Ngiyabonga ingane zami, ngisacela niyohlala phansi. Haleluya bazalwane. Haleluya bangcwele. Bazalwane, kuyintokozo kumina ukuveza umsebenzi omuhle kaNkulunkulu. Kuhle uNkulunkulu uma umbone esemsebenzini bazalwane. Amen. Amen. Haleluya bangcwele. Haleluya. Phathele izindaba ezimnandi bazalwane namhlanje. Angizwu amen. Haleluya. Amen. Naze nabahle nifana nalezi ndaba engiziphethe. Haleluya bazalwane. Amen. Bangcwele, namuhla ngizonethulela izithandani zethu zesibili ezizophe zibopha ifindo ngoJuni njengomshado omkhulukazi weCovenant Church of Love. Amen bangcwele. Amen bazalwane. Bazalwane, ngicela ningisize ngihalalisele uSandile noZandile. Amen. Haleluya bazalwane. Eish, kodwa eish, ya bengazi kodwa umfundisi bengayitsheli ukuthi bazosheshe bekhulume njengamanje le. Ngicela nisukume ibandla linibusise. Haleluya bangcwele. Sizochaza. Haleluya bazalwane. Niyababona bahle kanjani? Kusasa ngabe wena. Haleluya bangcwele. Hallelujah. Ngihlale, ngicela nihlale phansi ingane zami, siyabonga. Bazalwane, ngiyazi ukuthi nani nisahleli ninethemba lokuthi ngelinye ilanga niyomthola umaqondana. Amen. UNkulunkulu uzonisiza. Haleluya. Hallelujah. Nathi sikhona sizosiza ngalokho. Amen bangcwele. Hallelujah. Haleluya bazalwane. Amen. Ayibonga Nkosi bazalwane. Ayibonga Nkosi bazalwane. Niyayibona le ndoni yamanzi. Ah. Ngiyabonga mngami. Ungahlala phansi. Ayibonga Nkosi bazalwane. Siyaqhubeka siyi Covenant of Love. Ukuqhubeka ukwakha imindeni. Bazalwane, namhlanje ngicela ukusukumisa abanye osisi abasingile. Haleluya. Amen. Cela basukume osisi abasingile baze phambili. Ah. Wozani bazalwane, wozani bazalwane. uNkulunkulu ufuna ukunibusisa ngemishado. Amen. Awu. Hamba. Hamba uye lapha phambili nawe uyokhetha. Abasingile cela basukume. This feels like an auction. I-auction yani? Awuyona inkomo wena, inkomo eziya ku-auction. Wena uyawubona iphakade lakho. Ubambo. Awubuke ubhuti oseduze kwakho uthi hello. Haleluya bazalwane. Haleluya. Cela bashayele izandla bazalwane. Ah. Kanjalo nakunina bobhuti. Uma kukhona osingile cela sibambile. Haleluya. Amen. Hey, waqasha mfana. Hey. Hey, waqasha. Haleluya. Yabona nje ubanibukana kanje. Ngesonto elilandelayo kuzobe kushada nina. Haleluya bazalwane. Amen. Ayibonga inkosi. Ah, aningifinde ngalo yamucu bazalwane bese siyayivala inkonzo yethu. Haleluya. Oh, yayinhle into. Yayinhle into. Ayibonga inkosi bazalwane. Nazo izithandani zami ezinhle engiyithandayo. Moya wami vele ugcwala injabulo uma ngibona abantu abami. Ningena nje e-ofisini lami. Yeyi, angazi ngathini. Kodwa nginganisiza kanjani namhlanje? Mfundisi, nawe mamfundisi. Ey, sijabule kakhulu ngendlela esisekwa ngayo ibandla. Kodwa manje lana sinokwesaba. Qhubeka mama. Eh sibone ngathi lolu suku lolu eh lo mshado liseduze kakhulu uJuni ususondele. Kanti manje nathi besazama ukuqoqa qoqa sihlanganisa. Yebo uqinisile baba uSandile. Sisahlanganisa kanti ke futhi umshado baba uyigxathu eliphezulu kakhulu. Hayi bantu abami. Uyazi ukuthi nicabanga kakhulu njengabantu basezweni. Umshado akumele ubanjezelwe izizathu zokungabi namali. Umshado is a divine covenant. Kumele uphuthunywe usavunywa uNkulunkulu. Anidingi imali ukuze nishade. Yebo. Hawu. Asidingi. Yebo, anidingi ngisho isenti. Ibandla lizokhava zonke iy'ndleko zomshado wenu. Kanjani? Ngibala ingubo yomshado, amaringi, i-decor, i-catering kanye ne-sound system. Anidingi ngisho isenti. Kodwa mfundisi lokho kuyobe sekuba kuningi kakhulu. Yebo. Yebo. Kodwa uma kwenzekile icebo laNkulunkulu kuyobe kuphelelisiwe. Kodwa-ke mfundisi sithini ngendaba yamalobolo? Amalobolo asiwenzi thina la ebandleni lethu. Aniwenzi kanjani? Ngane yami, asikholelwe ekutheni umshado kumele kudayiselwane. Abazali bakho. Baba mfundisi ngiyacabanga ukuthi ngiyanizwa lento engizama ukuyisho kodwa abazali bami bona kuzoba nzima ukuthi ngibaconvince. Amadlozi ethu ayengahlosile ukuthi ngelobolo lube ugibe phakathi kothando. Kodwa-ke esikhathini esiphila kusona, abantu sebelenza ibhizinisi, sebenza inzuzo ngalo. And okunye gcine kubambezeleka imishado esikhundleni sokuthi kushadwe kungenzeki. Mina engingakusho ngicela nina nobabili niyoxoxa nabazali benu nibachazele nibuye nizosichazela umshado uqhubeke. Kodwa baba amalobolo awusiko. Tradition kaNkulunkulu. Kanti-ke ungakhathazeki Zandile ngane yami. Angeke uze uyihambe le ndlela wedwa. USandile uzoba nawe. Ya, uqinisile, uqinisile mfundisi, sobe sizwa. Futhi umshado engibuye nimele nikukhumbule akusiwo wemndeni. Umshado phakathi kwabantu ababili abakhethene ngoba bethandana. Amen. Hayi siyabonga. Siyabonga ma. Nawe baba. Nathi Hallelujah, bantu sizozama bami. impela nje ukuthi siyibambe iqhili. I Akukho can't wait kuzongena. for your wedding. Siyabonga. Anisebahle nje. Wow. Awu, Wandile Vonono. Ubekwe yini e-ofisini lami? Mfundisi, bengidinga iseluleko sakho. Kunentombazane esengiyibonile esontweni engifisa ukuyishada. Igama layo Nobuhle. Awu. Uyasebenza Wandile? Ngiyasebenza mfundisi, ngenza ubusecurity kunamatoho engikwenzayo eceleni. Oh, okay. Oh. Nobuhle intombazane right. Engakusiza ngako ukuthi la ebandleni siyabalekelela abantu abafisa ukushada ngoba kukhombisa ukuthi ba responsible. Engizokwenza kuwena ukuthi ngizokhuluma nayo Nobuhle. Kodwa ungakhohlwa ukuthi nawe fanele ubuye uyikhulumele. Kulungile ke mfana wami. Uhambe kahle. Ngiyabonga mfundisi. Yeah, amen. Ngena mfundisi. Oh. Alibonge igama la Jesu la ekhaya. Siyakwamukela mfundisi ekhaya lethu elifudumele. Ah. Ikhaya elivumela incebo kaNkuluNkulu lifana nomuthi otshalwe eduze komfula okuthi noma kufika buphi umzima wona uhlezi uyiphuzela nje impande zawo amaqhabazo ehlezi ehlaza. Night juice, mfundisi. You know, hydration is very important for cellular function. Njengoba usho nje mntanami, lo-Abraham waqale wathola into yokuphuza ngaphambi kokuthi abavulele incwadi. Ngazile mfundisi ukuthi njengoba ungena nje uzoshiya nentshumayelo ngaphambi kokuthi uhlale phansi. Amen. Nginey'ndaba ezimnandi. Iy'ndaba ey'balulekile. Is this a theological matter or a social cultural one? Lengane. Hayi, kukona kokubili mntanami. Lapha enkonzweni kunenceku ethi ibonisiwe. Ithi ibona umakoti kunobuhle. Inceku esontweni mfundisi. Yebo, inceke esencane ethandayo impilo ifisa ukuba nomuntu ezobambisana naye. You know, logically, commitment is a very important foundational pillar for any relationship dynamic. However, mina, I'm more, worried about the constant variable. Sikhuluma ngobala ngempela. Wandile nje apha mntanami. Uwandile. Yebo gogo. Hayi yena uright impela. Akaphumi futhi nasemndenini ocebile, kodwa uzoba nayo imali yokungilobolela. Gogo, enkonzweni yethu asikholelwa entweni yokulobola. Aniloboli. Yebo gogo, asiloboli. Uthando kufanele kube ukuhlanganisa imiphefumulo emibili ibe umphefumulo owodwa, hhayi le yokukhokhelana. Historically, vele into yelobola nje kwakuyinto yokuhlanganisa imindeni, not commodify women. It's more like it's about capitalistic ideals. Exactly. Vele kokudala kwakuyindlela yokubonga. Ubonga abazali for ukuthi bakukhulisile. Manje lento isivele yaphenduka ibhizinisi. Okuwesi kakhulu ke gogo. La madoda lawa alobolayo athatha izingane zenu ayoyihlukumeza. Enza engazi ukuthi ayaziona. Hayi kahle kahle mfundisi. Ngeke umuntu angazothatha ingane yami mahhala. Akamthathi mahhala gogo. Kodwa umthatha ngothando. Angithi uthando lenzela ukuhlanganisa imiphefumulo emibili ize ube umphefumulo owodwa. Hayi lento kube ngazuthi kuyadayiselwana nje. This argument has theological and feminist underpinnings. Oh, lengane namagama ayalikhulu. Angisezwa lutho mina. Iyezwe yangibulala kodwa. Engizokucela ke bazalwane ukuthi nikhuleke. Nivumele uNkulunkulu anihole enhliziyweni zenu. Ngiyabonga. Asibonga mfundisi. Amen. Amen. Qonqo. Mark, ngiphuthwe yini? Naku ngisala. Ngiphuthwe yini ngempela? Ngisalephi?